Kulungulabulane, phela uphuze uphumele, phasisana lo bechaza amaphupho. Namba yami since ngoba uyimember i-channel, ngoba uyisupport i-channel. Yabo, phela. If you don't support i-channel, I don't see why ufuna ukungifonela, yabo. Phone from 9 yak 5 ntambama kuphela, from Monday to Friday kuphela ungu-WhatsApp. Shall remember to say uqala ukukhubuza uma uphupha ulobola ngesikomo. Akasho ukuthi ubelobola intombi yakhe, ubelobola umuntu wakhe, ubelobola umuntu akamazi, or ubelobola umuntu amaziyo angathandani naye, yabo. So kubalulekile ukuveza into enjalo. So ayikho into ukuthi ukulobola. Ngoba afuna ukuthi bengiphuphe ngilobola intombi yami, ngiphuphe ngilobola uma wengane zami, or ngiphuphe ngilobola i-ex yami, or ngiphuphe ngilobola umuntu engimaziyo nje singathandani naye, or ngilobola umuntu esingamazi, yabo. So for that reason, we will make 3 parts. Njengoba namhlanje uma uphupha ulobola umuntu omaziyo ongathandani naye, sizokwenza another part where ulobola umuntu wakho, nalawo ulobola khona umuntu ongamazi. So but kusimile kodwa sizokuhlukanisa babo. So one kuyenzeka uma uphupha umuntu omaziyo ubupha oluhluma umlobola. Olungasho ukuthi kungenzeka yakholiswa lo muntu umkhethele futhi umphiwe njengomlingani wakho, futhi nizophinda nithandana esikhathini esizayo noma nizohlangana nithandane nalowo muntu loyo, yabona. So 2 kwesinye isikhathi uma uphupha nje umuntu omaziyo ngabe uphawu oluhle uma umlobola, ngasho ukuthi ungenzeka lo muntu uyakuthanda or uyakufuna, okanye lo muntu ukusebenzisela umuthi uyakuphephetha ngoba efuna umlandeli futhi umlobole ngoba ucabanga ukuthi umphiwe. 3 kwabanye ke ngize bophupha umuntu obaze bophawu olubunga umlobola, usolukho ukuthi ngenzeka kumele uqaphele ngoba kungenzeka kunethongo elibi elidukisayo okanye kunomoya omubi ofuna ukudidisa nje ukuze ugcine uyahlelo onaye ngimuthi wena ushethe omphiwe iloya, yabona. Uthi ungafika kuye uthole umuntu akalungile futhi akanaso isimilo, ugcine usulahlekelwe uye ungazinzi naye kanti nalowo kade unayo usumyekile usosala usenomfazi wena, yabo. Ikhona moya edukisayo. So vakashela ke lapha eSerishula Academy, lapha ke Hammanskraal, Town, ungakwazi ukuthi vakashele uyobhalisa ingane yakho from grade. Uma ufika ingane yakho kufuneka iqale ku grade RRR, banayo i-preschool. Ungakwazi ukuqala ku-grade RRR, noma uya grade R, noma ungahlala ingane umise for aftercare, yona iqala ku-grade 1 to grade 12. But ufarisa ke lapha computer literacy, robotics, and coding and many more. Bavula ngo-6 ekuseni kuya 5 ntambama, kuya 6 ntambama empeleni. Ungabathinta na 076 135 0426 noma ku-012 004 3755. Ngabafonela ngaya kuwebsite yabo kuzoba kwenza nje akubavakashele uyochecka noma bekune-interest ukwazi iy'kole ezinhle ukuthi how to do your preschool esezingeni, ungayivakashela just uyogoba ubuke, yabona ukuthi injani preschool. Sawa khona bese.